Uthi ukuthola uyaveva owesilisa kwamaphumulo uthi uphenduka inhlekisa ngesikhathi owesifazane abezoshada naye ebaleka ngosuku lomgcagco sekufike ngisho izimenywa. UMnumzane Zakhele Magubane Mnyango 41 uthi uyoxoxela amagwaba echobani into eyenziwe uNkosazana Sibangele ecelwe Mnyango 37 uvele wangalibhadi endaweni bekumele beshade kuyo esethi akakulungela ukushada. Umshado wala bekumele ube ngoJanuary 6 kodwa wagcina ubhutshile. uMagubane uthe-ke umakoti wakhe empeleni uNyamalale kwangatholakala ngosuku olandulela umshado kodwa umndeni ubuzitshela ukuthi uzobe khona ngosuku lomshado. Uthe ngesikhathi ethola ukuthi uNyamalele uphuthuma esiteshini samaphoyisa ukuyobika ngokunyamalala kwakhe. Uthe sesendleleni wathola ucingo oluvela kumakoti wakhe ngosuku noma-ke ngokusho kwakhe. Uthe-ke umbuzile ukuthi ungani enza into ebuhlungu kangaka. Uxolisile kumina wathi-ke ukhetha ukuthi anyamalale ngoba-ke sebona ukuthi akakulungele ukuthi angashada. Ngivele ngaphelelwa ngamagama echaza. Uthe-ke ngemva kwalokho abangeke saqhubeka nokuthi ayovula icala wajika waphindela emuva. Uthe kusukela lapho akamtholi ocingweni uNkosazana Ecele nokuyintathe-ke imcasula kakhulu. Zonke izimali zami ngizimoshile ngilungiselela lolu suku ogcinekele ngiphendula inhlekisa uzozikhokha zonke-ke uSibangele usho kanje. Uveze ukuthi-ke besebeneminyaka emihlanu bethandana abanabo-ke abantwana. Uthe uzamile ukukhuluma noyise uNkosazana Ecele kodwa-ke akekho kwamanje abasavumile noma-ke kukho kwamanje abasavumelele ngakho. Ethinto uNkosazana Ecele uthe-ke uyamthanda kakhulu uMnumzane Magubane. Uthe-ke uzizwe-ke esenovalo olukhulu ngaphambi komshado angalwazi-ke belivelaphi. Uthe ngosuku olandulela umshado ubeke nephupho elibi. Uthe-ke uphupha abantu noma-ke bedubula bebulala yena emshadweni okwenza waba-ke nokwesaba. Uthe uvele wazizwa-ke ngenwa ngamanzi emadolweni wabona ukuthi-ke kayingangaye. Konke lokhu-ke kungithusile ekubeni ngiyazi ukuthi-ke angiyiphuphi-ke into engenziwe. Usho kanje ebuza ukuthi kungani-ke ngingaxhumananga noMnumzane Magubane ngalokhu. Uthe akasibonanga isidingo sokwenza lokho. Iphephandaba-ke likhulume nomunye osondele nalabo oveza ukuthi umakoti ubalekiswa ukuthi kukhona-ke abakubo kamkhwenyana abamsola-ke ngokuhluleka ukuthola-ke abantwana. UMnumzane ebhekisisa mtshalo bekumele abashadise laba. Utshele-ke intatheli ukuthi umakoti ngaphambilini uke wagonyulwa kuyena ukuthi-ke uyesaba-ke ukushada. Uthe kodwa-ke bengazitsheli ukuthi usengaze-ke abaleke impela. Wengane kwethu ngizofisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba. Hlala lapha ku-comment section.